Hey Mhlezane, ngikhumbula Mhlezane sijingiswa zipho ke mgedi. Hey, okay, awuthi ngixoxela indaba. Okay, ngelinye ilanga kunobaba okuthiwa ubabuchonco. Ya, ubabuchonco lo uyinyanga. Ayenamandla, cha inyanga impela enamandla. Ubabuchonco ke simlayelwa nathi abanye ake abasiza before bayithola ele mali embiwa phansi ubhodwana bawukhipha. So basilayele labafo bethi hayi khona ubaba thina wasisiza ekuthiwa ubabuchonco kodwa singanixhumanisa naye. Hayi sicele nathi ukuthi cha bafethu sixhumaniseni ngoba hey sesihambe impela sesidelile. Okay, simthola ubabuchonco simchazele ukuthi cha le yethu ayimbiwa phansi isobala isemgedeni nje yangena emgedeni isobala. Kanti khona ebesasanda kuyithola ngapha ehlobani ikhona nje namanje ngapha ehlobani khona isanda kuyithola ehlobani ngapha ngako Friday. Okay, simchazele kuba ukuthi hayi ingapha ehlobani eFriday le mali esicela ukuthi siyoyibheka isobala nje siyangena nje emgedeni sihambe kancane nje bese siyayibona. Simchazele ukuthi hayi lo mgede emkhulu uvulekile uyabona nje kunamabhokisi amadala la kunanebhokisi engathi liyigolide elinamathambo phakathi khona nezibhamu ezindala lezi imphembela leyayiphathwa amabhunu kudala khona lapha. Okay, athi babuchonco hayi ilula kakhulu makuthi isobala iyale ihluphe uma kuukuthi le mali le ifuna ukumbiwa iyasebenzisa ufuna umbiwa ingcono le esobala nje ngamabhodwe ukwenza nje izabanyana ezincane bese iyathathwa. Awu cha sijabule sithi nayi futhi unane history yokuthi wakwayithatha. Hayi sijabule sithi nayi solungisa ke mkhulu bese siyeza. Okay, silungiseke nomalume uDube wayengekho kwakuyimini umalume omunye umfana wasekhaya futhi. Simthathe kuba buchonco sihambe naye siye entabeni. Iqhawe leli lasekhaya liyaqala ukuhamba lento le esihambayo alikaze lihambe. Okay, sihambeke siye khona entabeni lapho. Yazi uma singena nje entabeni, uma singena nje ngaphakathi laphana ungathi ayehlala khona amasosha ngoba nalamabhokisi lawo ngathi yabo abanye abashona bangcwatshwa khona la emgedeni. Yabo umgede nje omhubhe impela omkhulu onespace amabhodwa lapha emsamo endaweni eyakhiwe yawumsamo eyasiyakhiwa ngokhonkolanyana ahleli lapha awafasa nangamagedanga ayihlalele nje. Alright, ya bafethu ngiphazamisekile. So la emgedeni ke umgede lo nje wade ngichaza uvulekile yabo ungathi amasosha ayihlala khona vele kwakuyindawo yabo yokuhlala ngoba uyabona kula kunamabhokisi namathambo kuneziqoqoqo ezindala zamalokhuzana zamabhodwe yabona shuthi la kwakuphekwa la ini la kusabalele mkhulu umgede. Alright, uyabona wathi nje wathi nje ubabuchonco eqala elokhuza eqala into zakhe eqale ememeze izithunywa zakhe hey saza nje 1 2 amasosha inqwaba uma sethapeka inqwaba baholwa ukapteni wekhehla phambili wavulwa xavula ubabuchonco umfake elokhuzaneni kulayini ngenza nami bangibambala ngemuva bengifaka kulayini asijimanga hey uyabona sake sashanje ama-sit-ups esithi isikhathi uthi uthi behlaba ngephuse ebhajeni
usuku uzothi nkosama isekulento engiyenzayo. Hey, sashaya i-frog exercise yabona mhlobo zamjima. Cishe lapha samjima ubusuku bonke ngoba uyabona kwathi khona qwebu khona sekubona ukuthi akukho social la akekho ekwazi ukuyihambela. Okay, saphuma umketheni sigaqa kamadolo kwaloka nalo akasakhuluma umuntu. Abaye babechama igazi ngendlela ekwakunzima ngayo. Yabona indlela esajima ngayo angikaze ngiphinde ngijima ngale ndlela ngoba safele saba amasosha safaka line naye zaseyikhala. Hayi ama-sit-ups uyabona into ebanzima kakhulu. Yabona i-frog exercise hayi bafana. Hayi bafana, hayi muthi mama ndothi kumelele ngemuva ngebhusi ilaka bemenzile ukapteni 1 2 1 2 1 2 ngethatha bala uhamba kanye necount kuyanyiwa uyawasho baqonqo into eyaqeda kakhulu mina ukuthi ibhayi nakonke ayikuphethe kwengasekho nebhoy egqokile oyisefaka iskindi esingasazi ukuthi wasithatha. Yabo sathi basisimbuza ukuthi lesi skindi usigqokile ufike naso yini? Athi yena akufika ngala lesi skindi yonke into engigqokile iseko. Amateke ngangwaqokile kwasuka isoli yakaphandle sekusele lokho ngaphezulu lokugaxela enyaweni. Malo into ibhatata iqhumile. Hey zasijimisa ibhowe mhlawumbe waphela u-45 days ngakwazi nokunyakaza. Silele nje sifuthwa. Hey bafethe kahle ibapayile.